Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usucabanga nokuncwaba umlenze umndeni wadukelwe welungu lawo unkosikazi noNhlanhla Miya ngesikhathi sezikhukhula kepha kwatholakala umlenze. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Awukwazi okumele ukwenze umndeni osuthole kuphela umlenze welungu lawo osagcinwe emakhazeni njengoba kukholakala ukuthi isidumbu sawo esiphelele sengaphansi kwemfucuza embondelane kuguguleka izihlahla ngesikhathi sezikhukhula kwaZulu Natal emasontweni ambalwa edlulu. Unkosikazi noNhlanhla Miya beneminyaka engu56 wase Waybank eThekwini ongukudabuka eEastern Cape. Kuthiwa wayesemzini wakhe okuyo le ndawo kanye nomzukulu wakhe uSisanda Miya oneminyaka engu6 ngesikhathi uphahla lendlu luwela phezu ukwabe. Emva kwamasonto amabili bethungathwa kuthiwa umphakathi wabe usuthola isidumbu somzukulu wakhe nomlenze eduze kwamzukulu wakhe. Ukukholakala ukuthi ke esakhe unkosazana Miya. Udade wabo kaMufi uNomvano Mbanjwa ekhuluma nesoleza uthe beumndeni namanje basadidekile njengoba abazi noma beqhubeke nokufihla umzimba ungakatholakali noma befihle wona umlenze lo njengoba sekuphele isikhathi eside bethungatha umzimba kodwa lutho ukutholakala. Uthi siyakholwa ukuthi isidumbu sikadadewethu sivaleleke ngaphansi kwempucuza eseduze kwalapho kwatholakala khona isidumbu somzukulu wakhe kanye ke nawo lo mlenze owatholakala eduze kwesidumbu somzukulu. Inkinga ukuthi nje ngaphezulu kugcwele izingodo ezinkulu kanye nenhlabathi engamatshe. Amalungu omphakathi asepetulule aze ancama. Zamile ukuthola usizo kwabezosizo oluphuthumayo kodwa namanje lutho ukusilekelela sebembe baze bakhathala umphakathi. Bathi ke balizwa iphunga nokuyikho okwenza ukuthi bekholele ukuthi isidumbu sikadadewabo sikule ndawo yize noma sijulile singakatholakala. Oyinjula buchopho kwezomlando namasiko umnumzane Ndaba Emyezi uthe ezimene ezifana nalezi umndeni uma uthole isicubu esithile somzimba kuyaye kufihlwe sona njengoba ayisuke ingekho into engenziwa. Uthe ngisho ngabe umndeni uthola ugebhezi lwekhanda kuphela kuyaye kufihlwe lona ngisho ngabe ke lufakwa eboxini lengane kuyothuma kwenzeka kutholakala ezinye izitho zomzimba ngokuqhubeka kwesikhathi nazo ke oqinisekisa ukuthi ngempela izelungu lawo lo mndeni zimbelwe phezulu kweliba okuye kwafihlwa kulo lelo lungu. Akumbiwa amathuna ahlukahlukene kepha liba lodwa iliba lomuntu kuyaye kwembiwe ke ngaphezulu kancane bese kufakwa khona lapho lezi ezinye izitho zemzimba ezisuke sezitholakele. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo namanje baningi abantu abasathungatha izihlobo zabo ezadlula ngazo izikhukhula ezashiya kukhalwa khona la kwaZulu Natal. Mina ke njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section. Mina sengiphuma kanje ngibambe evidweni elandelayo.